Bekungokokuqala ukuzwa ubufakazi wayeyiphoyisa njengoba kuqhubeka ukulalelwa kophenyo mayelana nokushona kwesishoshovu sezombusazwe uNeil Agget, UJohe Nyampule wayeyiphoyisa esiteshini iJohn Voster nalapho kwakuboshwe khona uAggett. UDokotela Neil Aggett watholakala ekhungiwe esitokisini ngo-1982. Owayeyiphoyisa uJohe Nyampule ungene ebhokisini lofakazi namhlanje. Wasuswa ophikweni lwamaphoyisa wasiwa eJohn Voster nalapho abayingxenye yamaphoyisa ayebhekana ngqo neziboshwa zezombusazwe. Uthi uyakhumbula ngesikhathi inhloko yophenyo lweziboshwa zezombusazwe uCaptain Arthur Conrad imchazela ngomsebenzi wakhe omusha. Captain Conrad wangitshela ukuthi la kule department yi-security sengizosebenza la kwi-security branch. La kule branch le kunemthetho ekhona, so futhi ngicomply ngama-rules walapho. uNyampule uthe umsebenzi wakhe wawuhlanganisa ukubheka iziboshwa ngaphambi kokuthi ziyophekwa ngemibuzo, ukubheka ukudla kwazo kanye nokuqapha amaphilisi nemithi yazo. uAggett watholakala ekhungiwe esitokisini ngesikhafu. Amaphoyisa athi wazikhunga. Uphenyo lwango-1982 lwathola ukuthi uzibulele. Ubufakazi bukaNyampule bukubeke kwacaca ukuthi uAggett wayengeke akwazi ukuzivalela umnyango kathayela esitokisini. Malivaliwe leli umuntu esengaphakathi udonsa nangu umnyango uyavala uyakhiya la. Lo mnyango mawuvala lo awuvalwa yithi uvala abantu abafaka i-uniform baphatha likhiya lezi inkulu ngazathi ezasejele uthi 1 uthi 2. Lokhu kulalelwa kophenyo bekwethanyelwe amalungu ezombusazwe kanye nezishoshovu. Namhlanje owayengungqongqoshe wezemali uTrevor Manuel ubekhona ezoxhasa. Lolu phenyo luzoqhubeka ngomsombuluko, uNyampule uzoqhubeka nokwethula ubufakazi.